Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu. Igazi ngiyaxolisa ngokungaphenduli kuma comment. Ngasho ukuthi nginenkinga yefone, ngixakwe nayizincwadi. So ngiya-appreciate kakhulu ukuthi nisayisupport i-channel, nibona ngingaphenduli kuma-comment. Ngiyabonga nge-support. Inkinga nje ezenza ukuthi ngingakwazi ukuphendula kuma-comments onke. Kuba khona le engiyibonayo ngithi kufanele mhlampe ngikulungise lokho. Omunye ngathi hawu, why ufixe zonaka laba aba-negative? Ngisuke nginqanda ukuthi kungagcwali abantu aba-recruiter abanye mhlampe bezosho izinto ezi-wrong kule channel or eziphambene nezinto engizenzayo. Ngikhuluma ngama-TV shows kazi ngabantu engikhuluma ngabo ku-TV. If kuwe kwenzeke ube ne-stress sokuthi ngikhulume ngumayeni, umacele, umakhumalo, umangwabe nabanye, mase ngikuthola uba ne-comment enjalo, ngizokukhulula kuleso stress because ngisazoqhubeka ngikhulume ngabo. Mangisababona ku-TV, ngisabuyela kuma-episode adlulile ku-Showmax, kuveza ama-season amadala engiwasebenzisa for reference ukusho ukuthi ubani ubetheni. So wena if uzoba ne-stress uzenze umgijimi walaphaya eMzumbe, sengathi bakuthumile ukuthi sitshele ukuthi asingakhulumi ngabo kodwa bedlala laphaya ku-TV, uzubala ukuthi nami angizazi ezakhe inkinga because awuyona ingxenye ye-TV show ethile. Ngiyazi ukuthi vele uzo-experience into efanayo ngoba nawe uwumuntu. Manje leyo ukuthi uzenze umgijimi mase uvimba mbini ukuthi ngingakhulumi, hayi guys, ngizokukhulula kuleso stress. Futhi uma unenhlamba nje ngiyakublock. Ma ugijima la uzoba umgijimi uzenze yinto esaboshiwe sejele laphaya Samkhovu, no. Ngoba guys, leli data lakho libalekile kuwena, uzofuna lezi zinto ezibalulekile online eziningi, ezizinto ezifuna wena. Thina esikhuluma ngama-TV shows kanye nezindaba ezinye uphume kuthina, right? Nayo indaba kaSneh bekufanele ngidlule kule part ngoba angikazi ukuphendula njalo kuma-comments, and ngiyawenza ama-video afana nalawo uku-address ukuthi kanti yini le engiyenza ku-social media and le nto engiyenzayo ilethela amasenti. So angizokwazi ukuyiyeka ngey'nhliziyo eziwu-3 ey'phukile obe ne-stress wa-offendwa into engiyishilo, but ngiyazama ukuhlonipha ngaso sonke isikhathi. Khona othi uSneh will never apologize, ngeke aze axolise. Hayi ke sithando sami, awubuki uthando nesithembu. uSneh season after season ucela uxolo. Khona ubebhala nje la ukuthi uSneh uyohleze ingane exolisayo, njengoba simazi ukuthi simbona nobaba uMseleku nomamkhulu. Khona into e-wrong ayenze kwisizini ephelile, isizini eqalayo uyocela uxolo. Kwezingane zesithembu season 1 wayekade eyobona umama othandazayo, mase kubuya usizini 7 useya kumacela uyomtshela ukuthi wenze lento etheni ngaphandle kolwazi lakhe, uyaxolisa. Kwenye isizini wahamba wayeya ephathini ngoDisemba, aboba beseGoli bevakashile, umamkhulu eGoli emlindile, wangabuya wayocela uxolo. uSneh uyaxolisa kuma-season onke. Why? Because uSneh uhlezi evela eney'nkinga. Wazi wathi uMseleku uSneh uney'nkinga ey'ningi, mhlampe kufanele amukele uJesu ukuze ezoshintsha. uSneh nje uvela kanjalo kuthando nesithembu. Kube izingane zesithembu le season entsha la esimbona khona nothando beyoshopha ehlukile-ke, uSneh uhlukile. Kodwa nje kuthando nesithembu yinkinga uSneh eseyenzile uyoxolisa kumacele. Inkinga esivelile noSneh useyoxolisa kubaba uMseleku because ibona bobabili akhuluma nabo. Kwamanye amakhosikazi ngeke size sazi ukuthi ubudlelwane babo noSneh bukanjani because abuvezwa kaningi. Nayo enye into engiyikhumbulayo guys, labanye abangabukanga uthando nesithembu, uMseleku ukushilo ukuthi ube nenkinga nomndeni onogogo kaSneh, nomamncane, nomamkhulu bakhe, no-anti bakhe because bekunomsindo phakathi kwemindeni ewu-2.
Ngifuna ukwenzela isibonelo ngeSibaya, le TV show engikhumbulayo, noNdlovu uZungu lo wagcina sewumgijimi. Labo baba bawu-2 babengazwani ngenxa yamabhizinisi. Kwase kwenzeka ukuthi iy'ngane zabo ziyathandana, bakuphoqa laba abantwana ukuthi bethandane. Into eyasho wabo uMseleku ukuthi yena noma kaSineku kube kanjalo. Nomndeni kaMseleku ubukwazi lokho ngoba basho ukuthi angeke kuze kwenzeke. Kwagcina kwaba khona uSne. Yabo ukuthi uSne uba khona phansi kwesimo esinjani. Wakhula kuSne, shuthi kagogo wakhe banezinto abayikhulumayo, naMseleku banezinto ayikhulumayo. Ngoba uMseleku waze wathi le ngane izoxova. Ngeke uthi ufike abe ney'nkinga useqhamuka nendaba engaka, kanti lo Sne una-12. Ngaphambi kokuthi ena-12 asazi ukuthi bekwenzakalani kuyena, because omunye uzofika nokuthi hawu iy'ngane zakaMseleku zincane kunoSne, nangu nomunye akazalelanga emshadweni, manje ukhuluma ngento engafani. Lona omunye uma wakhe ukhona, futhi even before ezothola uma lo osekhaya kubaba emshadweni ubevele enomndeni ongenankinga. Ake ngisho njalo ngoba lana lo okaSne nokaMseleku bebevele belwa. Lento sitholephi kule episode umamkhulu efika noThando ephethe ingane ekhuluma etshela uMseleku ukuthi angeke azavume nale ngane ukuthi iphile njengale ndlela uSne aphila ngayo, ngoba ingathola impilo efudumele mayihlala naye. Yila size sicabanga khona ukuthi uThando ingane kamamkhulu because behlezi simbona nomamkhulu. Sekuvela lapho ukuthi kwenzakalani. Lokhu okubalwa uMseleku leyo period leyo asazi ukuthi uSne ubengakanani, bekwenzakalani kule mndeni. Kwase kuvela la uSne sehlukumezeka khona-ke ngelunga lomndeni kwiside kababa wakhe. Nakhona lapho asazi ukuthi kube yinto eyenzeka isikhathi esingakanani. Ngizobala nje enye into engiyaziyo eyenzeka e-primary school. Mhlambe ukuthi ngikutshele le ndaba. Lo sisi mayengakhuluma ekhulume indaba yakhe because usewusisi manje sonke sibadala, angeke kodwa indaba yakhe isule indawo uSne afanele adlule kuyona, because uSne udinga i-counselling, udinga i-healing, nazo zonke ezinye izinto akufanele ukuthi azenze ey'qondile. Mangifunda ugrade 6 bengina-11, ile sikole bengifunda kusona besihamba ngomalume silethwa ngemoto. Kwaba khona intombazane esuka ngala ngihlala ngakhona. So mayishiya isikole lo mntwana ushiye because enenkinga. Ngathola ukuthi le ngane ine-pregnancy, and le pregnancy yenzeke kuphi? Kubo. Ubani? Umalume. Masifuna ugrade 6 because sekunesimo esikanje eklasini, kufanele ukuthi othisha besichazele ukuthi kunento enje, lento le i-rape, and ma kwenzeka lokhu kugcina kube nje. Guys, iclass lonke sasingazi ukuthi le rape yini, because indlela esikhule ngayo namakhaya esikhule kuwo asikho isikhathi sokuthi sichazele ukuthi into enje, because angiboni ukuthi abazali bebecabanga ukuthi yinto engasehlela leyo. Sonke sasididekile ukuthi why ulobu kuphindwa silobu sitshelwa ngale rape, sitshelwa nangokukhulelwa. Ubani ozokhulelwa grade 6 because una-11 una-12? Kanti kunalo mntwana oseyekile esikoleni ngenxa yokuthi sekutholakele ukuthi naye ingane ikhulelwe somalume wayo. Akuselula ukuthi ibuyele esikoleni because kuzoba nezinto ezenzakalayo kuyona. Lo mntwana ukabani? Grade 6. Angazi ukuthi kwakwenzakalani kuyena, but thina kule class la grade 6 age group yethu akekho bayazi ukuthi i-rape yini. Size siyibamba sekuhamba isikhathi lento ukuthi hayibo into eyenzeka kule yangane kayinto ebuhlungu kanje, because into esasinayo emqondweni ukuthi lento abakhuluma ngayo shuthi yimbi inkulu, because nangu seyeke ngisho isikole, engayeka isikole unyaka ungakapheli kanti kwenzakaleni, because besazi ukuthi uma mhlambe into eyenzakalile eyenza ukuthi ingane ilove, mhlambe ingane eshonelwe umzali izolova lezo insukwana. Lona washiya esikoleni
waphuma wafunda kwesinye isikole, waqhubeka impilo yaba right. U-right namanje futhi nje angeke kodwa ngiqhamuke manje ngithi because ngezwa lokhu ngenxa yokuthi indaba yagcina sivele esikoleni ngizojaji ukuthi kufanele azizwe kanjani or uhilele kwaphela because sengiyazi ukuthi mudala manje uko-30 something usenomndeni wakhe, angazi ukuthi lento yamlimaza kangakanani. Lona-ke lento ebiyenzeka kuye iphindelela ubekubo. Iqala lapho-ke indaba yokuthi angalithandi kubo because kubo akusiyo indawo ephephile kuyena. Mangiveza lokho ngabe ngiqonda ukuthi ngiyakuziba yini lezi zinto azenzayo ezingekho right? Cha. Ngisho lento le ekufanele ukuthi-ke emqondweni wakhe kube khona umuntu awuzamayo ukuyisusa izisuke because kungenzeka ukuthi kuqale lapho nokuthi angamzwisisi ubaba wakhe because ubaba wakhe yena ngaleso sikhathi ubembona kuyena umuntu okufanele ukuthi amprotect, kodwa ubaba wakhe akazi ukuthi kwenzakalani. Le ndaba isivela lapha guys ku-TV, and mayivela ku-TV uSne oyivezayo akuveli la ukuthi kukhona isikole uSne abehambe kuso bathe othisha bembheka banothisa i-behavior ethile base bebhala incwadi ukuthi mhlambe badinga i-meeting nabazali bakaSne because lo unenkinga eklasini wenzani. Ubethule sonke lesikhathi efa. Sibala kusukela nini? Ku-12 years, ugrade 6 lo ugrade 7. Yilapho-ke ngithi mina ngiyanqaba ukuthi uma uzothatha omunye umntwana wamsele uthi wena nangu ubani, like impilo yakhe i-right kodwa naye akaphumi emshadweni. Akufani. uSne ube khona phezu komsindo obunomndeni phakathi kwababa bakhe nogogo wakhe, waphinde kwaba nalesimo futhi nalesimo ekungenzeka ukuthi sibe nomthelela kulo msindo buvele ukhona ngoba kungenzeka ukuthi kuleli side sebethi-ke vele le ngane bebengayithandi, le ngane bebengayinakile, yikho isigcine isithola ukuthi inukubezeke or idlengulwe isekhaya. Mayivela le ndaba mayivela ku-TV isiyindaba yomphakathi. Mayisiyindaba yomphakathi sizwane ku-TV nginendlela engizoyilungisa ngayo lento. Kodwa ayiqalanga lapho, iqale ngokuthi le ngane isizama ukuxabanisa sizokwazela lapho ukuthi ukhuluma iqiniso noma ukhuluma amanga, umntwana ona-12. Angeke-ke futhi-ke sengisho kwesi-44 ngeke ngishintshe ukuthi ngiyayidinga i-counselling. Ngisho kungaba u-2 years kuzanywa ukuthi akhanselishwe, bemncisha imali, ayeke ukuphuza, anake iy'ngane ukuze mhlampe impilo yakhe naye iqonde. Angeke futhi nge-episode evele laphaya ku-TV eqondene nomjolo kabhuti wakhe ukuthi ungene kanjani wagamanxa ingenze ngikushintshe lokho engikusho manje because kusamile uyalidinga usizo. Yindlela yokuthi kuvela ukuthi ubaba wakhe noma wakhe baphuma emndenini bengazwani, okuyinkinga futhi because uphathi nendawo. Kuvela futhi ukuthi useyanukubezeka kubo, okuyinkinga futhi because lo mndeni omunye uzoblema la ekhaya ukuthi bebevele bengayinakile le ngane, kube kwenzeke kanjani ukuthi aze akwazi ukumdlengula aphindelelele lesi sihlobo sabo. Yindlela futhi ubaba wakhe athenda ngayo le ndaba naye nomthelela. Mase-ke ufika nokuthi-ke usenabantwana, ukuthola abantwana guys awazi ukuthi kwenzeka kanjani mase omunye eyakhulelwa. Angazi-ke ngiyanqena ukuthi ngiyichazele because lo ofike ethi but usenabantwana kuthiwa la ku-social media i-gaslighting. U-gaslighting usuke uziba imizwa ebalulekile yomunye nemicabango ebalulekile yomunye, azathola usizo ngokwendlela yokuthi umqondo wakhe uprocessa kanjani izinto, abuke impilo ngese ehlukile, abe nokuzibona ukuthi la kufanele adlale i-role enjani kweyakhe impilo nasey'nganeni zakhe ukuze impilo izoba ngcono. Kodwa uma esazothola imali ezomthuma ukuthi akahambe yothenga iy'phuzo, uzobuya uSne akhuluma amagama aphoxayo.
Mase ezothola imali emenza ukuthi ethole lama boyfriend afuna ukuthi uyingane kabani ethi uphethe imali, uzobuya esho lezi zinto azishoyo mase sethi uS'Neo uyaxolisa njalo onke amasizini othando nesimo uyaxolisa. Ezinye izinto ayisolvwa imali. Ngithe kuzoba kubi mangasebenzisa ominister ngikhulume ngabo, kodwa-ke nginayo i-reference yabo. Angifuni ukufika lapho because besikhuluma ngoS'Neo. Angisho futhi ukuthi uvumelane nalento engiyishoyo because ngiyibuka kanje, nabanye bakhona bayibuka kanje. Naye futhi lo oyibuka ngale ndlela engisho ngayo akusho ukuthi asiboni ukuthi umanipulative. Akusho futhi ukuthi asiboni ukuthi ufuna ukusebenzisa lezi zinto ukuze engathethiswa. Kodwa futhi kwelinye iside uyadinga umuntu ozothepha ukuthi S'Neo uneminyaka emingaka, i-past yakho iyi-past. Zenzekile lezi zinto ngalesi sikhathi, kodwa angeke uzibophe uzifake ejele ngalezi zinto. Into ebuhlungu ukuthi kube khona mina nabanye abazotshela umuntu odlwenguliwe for years ukuthi zizwe kanjani manje because sekuhamba isikhathi. Mina futhi ngizibona ngi-wrong kakhulu ngoba ngakwazi ukubaleka kuleya ndoda, but leya nto ingilimazile ngale ndlela ukuthi ngaze ngafuna usizo. Ngayibuza ukuthi hawu, why ngifuna usizo ngento engenzakalanga, ngibalekile yini umqondo wami ungafuni ukuregister ukuthi ngabaleka ngaphepha, wagcina ngangithintanga. Kodwa ngabuyela kule mizwa ukuthi ngaleso sikhathi ngangithi the only option engcono ukuthi ngife manje kunokuthi angithinte. Phakathi ukuthi uyangibulala or ngibaleka ngene emgwaqweni ngishayiswe imoto, but leto ya-stuck ekhanda for years. Kangangokuthi bengafuni ukulalela umuntu ozokhuluma nge-rape, bengayifuni into engikhumbuza lesa sikhathi lola suku, bengafuni futhi ukuthi ngixoxe nangakho, but kwaba ukuthi-ke odokotela bayasho ukuthi khona into eyenzeka years back and le nto yiyo kwenza ukuthi ube naleli khanda elikuphatha udu. Ngathi hayi, akwazi, ayikho into ake yangihlukumeza, angiphuma ekhaya engihlukumezeke kulo. Mase ngikhuluma sekavela ukuthi le nto le angipholanga kuyona, nalezi ezinye izinto ebese ngizenza ezingama-habits athile ziqalwe yilokhu. Sekuvele ezinye izinto ukuthi kahle kahle lokhu okwenzayo ku-1, 2 no-3 ingoba ubalekela lokhu. Kungenzi-ke sense kumina, kodwa ngabona ukuthi hey, ngempela zikhona ezinye izinto engiyiqalile nje. Mhlampe kube lokhu akwenzakalanga ngabe angizenzanga. Angazi ukuthi ngingachazela kanjani into enjengaleyo, like ukuba novalo kakhulu, ukusaba kakhulu, ukubuka umuntu wesilisa kube nakho lokho. Yes, asibe ngifuna ukwenza le video ngikutshela ukuthi awukwazi ukudictator imizwa yomunye. Njengoba mina ngisho ukuthi leya ndawo uyidinga nobaba wakhe ukuze ubaba wakhe azi ukuthi nawu umsuka, adlule kulelo page, bemsoleke ngezinto zonke, ngoba kufanele ukuthi bemsole ngoku-wrong akwenzayo, bemsole futhi nangenkinga azibangela zona nangamaphutha awenzayo. Mase-ke ufika la usuthi uS'Neo uyislima, ngiyayidilitha leyo comment because lo S'Neo engimchaza kule video onenkinga. Kodwa-ke makukhona kwenye indawo la uthola khona kuthiwa uS'Neo uyislima kunjani, hamba khona, ngoba ngeke ivideo ngiyisho ukuthi naye phansi esikhuluma ngayo mase uyayisusa uyise kweyakho i-direction. Leyo nto ave ingibangela inkinga, ngingazi ukuthi mhlambe ngikhuluma isizulu esingazwakali or yimi o-wrong, kodwa angizizwa ukuthi ngi-wrong.
Asiyivale-ke le video. Enye into hlampe obaba bazi ukuthi bane-role ebalulekile kubantwana babo kusukela bebancane beze bekhule, abazi. Angazi ukuthi hlampe ubani ongakhuluma beyizwe lento bebone ukuthi babaluleke kanjani kubantwana. Ngiyabonga i-support. Bye.